Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanje ngizibulethela zona indaba eyifika ngaso-ke isikhathi uthole kanzima-ke umculi-ke maskandi-ke owagxeka omunye-ke umculi-ke osafikayo laphana-ke uMayogati waphansi lena-ke emzimkhulu-ke uMzalefa-ke umfukangedi wathi-ke uMayogati-ke abamqashi njengoba-ke bethanda-ke ingoma yakhe uMayogati kodwa-ke bamqasha njengoba-ke bemdabukela njengoba-ke ekhubazekile yena-ke uMayogati kusho yena-ke laphana-ke uZanefa-ke umfukangedi nango-ke uphunga lentsha-ke eshiya-ke angalazi kuyena-ke umculi-ke uZanefa-ke umfukangedi njengoba-ke ayekhulume kabi noma-ke amagama-ke ahlabayo ngaye-ke laphana-ke uMayogati-ke okungumculi-ke othandwa kakhulu-ke lapha-ke ongasali nakancane-ke kweminye-ke imicimbi-ke emkhulu mbukeli awuyizwele-ke nangu-ke uphunga lentsha bese-ke uya laphana-ke comment section size uvula khombukeli ukuthi ngabe-ke uthini-ke wena ngayo-ke le nkulumo yakhe-ke uphunga lentsha. Siyabonga. Yaba fowethu ngihleli lapha ngibuka amavidiyo vela naye ngibongolo lekuthiwa uZanefa. Asikho isiphukuphuku esinjengoZanefa kulo mhlaba. Whole world asikho isiyoyoyo esifana noZanefa. Kulo mhlaba lona bafowethu bayamthanda abantu uBhekumuzi ake ngisho kanjalo. Bayawuthanda abantu uMaskandi. Uma unengqondo encane njengoZanefa uzocabanga ukuthi uculela abantu bakamaphumulo kuphela. Ngakho-ke ngeke uzuyizwe inkulumo yami. Futhi kulezi insuku ngikhuluma iqiniso elimsulwa. uZanefa lo bonke abantu ababethanda uBhekumuzi bamvuma uZanefa phambilini. Wayichithela yena abalandeli. Uyisiyoyoyo nje ubhizi ngeinyokanyoka, ubhizi ngengwazi inyokanyoka. Uyozefa eshaya yona lento. Ayikho into azophinda yenze lo muntu. Ngenxa yalento le engasebenzi kuZanefa. Womhlonipho omunye umuntu. Udlala kanjani udakiwe? Udlala kanjani ikhanda lakho lingasebenzi li-empty? Ngaqala ukulandela uZanefa mina ngisafunda isikole. Eshaya kakhulu engomeni. Uthe mangikhula ngabona ukuthi ngilandela isiyoyoyo. Angikwazi ukuba isiyoyoyo nami. Eish. Into omdala ongenangqondo. Udlala kanjani ngesici somuntu? Udlala kanjani ngokuma komuntu? Thina siyakubekezelela sihamba nawe nje ongenangqondo. uMayogati siyamthanda uyinkosi kaMaskandi. Wena uyisiyoyoyo sikaMaskandi Zanefa. Lento yakho ayisebenzi le. You. Wow. Bekhuluma kabi ngami ngicela ungabanaki ushada nami noma abantu bekhuluma kabi ngicela ungabanaki ushada nami uyohlala ngowami noma wena